Bangani bami bemibalabala, ngiyanamukela. Ngaze ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Nansi enye i-email ephuma futhi komunye wabangani bethu. Ake sizwe-ke ukuthi yena uthini. Sawubona Rose. Igama lami nguLerato. Ngineminyaka 4 ngihlala eMabatho. Ngicela ungifundise ngobuso bami. Ungitshele ukuthi busebenza kanjani. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwiMibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Bangani bami abamibalabala, ake sifunde ngobuso bethu obuhle. Amehlo, amehlo, siyabona ngamehlo. Izindlebe, izindlebe, siyalalela ngezindlebe. Ikhala, ikhala, siyahogela ngekhala. Umlomo, umlomo, siyakhuluma ngomlomo. Izihlathi, izihlathi, siyamoyizela ngezihlathi. Asiphinde futhi. Amehlo, izindlebe, ikhala, umlomo, izihlathi. Nangu craft wanamuhla sizokwazi ukufunda ngobuso. Ngizonitshengisa ukuthi sowenza kanjani. Uzodinga amaphepha ayimbalabala, iphepha elinsundu, i-wool, i-koki, i-glue, iplate eliwundingiliza kanye nesikere. Ubuso bakho buzobukeka kanje uma sebuphelele. Asiqaleni-ke. Thatha iphepha bese ubeka iplate phezu kwalo udwebe undingiliza. Uzosika la kuhamba khona ulayini. Ikhanda lizoba nje uma sulisikile. Ukwenza ubuso uzodinga lamaphepha. Bese uyawasika afane nezingxenye zobuso bakho. Iphepha elibomvu lwezindebe, elimhlophe lamehlo, nelinsundu lazo zonke ezinye izingxenye zobuso. Njengoba selisikiwe ikhanda, asinamathisele ubuso ngokuphelele. Ngizoqala ngamashiya. Bese ngiza ngamehlo kanje. Ikhala ngilisike ngezindlela ezehlukene. Kuzoba kuwena ukuthi ufuna ikhala elimi kanjani. Mina ngizokhetha leli bese nginamathisela nge-glue. Sengizonamathisela izindebe kanje. Niyabona buyahlangana ubuso. Sizoyiphendula manje imask yethu ukuze sinamathisele izindlebe. Asinamathisele enye futhi. Imaski yethu idinga izinwele ezizohamba ekhanda. Sizothatha iglue siyifake ekhanda la kuzohamba khona izinwele kanje. Thatha iwool siyinamathisele kanje ekhanda. Nangu ucraft wethu uma ngabe sesiwuqedile. Asiculeni sonke. Do you know the parts of your face? Wozani sizofunda bangani. Eyes, amehlo, ears, izindlebe, nose, ikhala, mouth, umlomo, cheeks, izihlathi. Eyes, amehlo, ears, izindlebe, nose, ikhala, mouth, umlomo, cheeks, izihlathi. Amehlo, izindlebe, ikhala, umlomo, izihlathi. Bheka ubuso bam, bheka ubuso bam, bheka ubuso bam, bheka, buka, bheka ubuso bam, bheka ubuso bam, bheka ubuso bam, bheka, buka. Ngibona ngamehlo, ngizwa ngezindlebe, ngihogela ngekhala, ngikhuluma ngomlomo, ngimoyizela ngey'hlathi. Bheka ubuso bam, bheka ubuso bam, bheka ubuso bam. Hamba uyozibuka, ngitshela ubonani. Hamba uyozibuka, ngitshela ubonani. Amehlo, izindlebe, ikhala, umlomo, izihlathi. Eyes, amehlo, ears, izindlebe, nose, ikhala, mouth, umlomo, cheeks, izihlathi. Sengiyabazi ubuso bam, sengiyabazi ubuso bam. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje, sizophinde sibonane futhi.